Mbukelo we-BVM TV siphinde sikwamukele ngalesi sikhathi sakaDukuza lapho esikhona emgubhini kaShaka lapho kuba khona amasiko ethu thina abantu abamnyama. Mntababa sikubingelele sikwamukele kwi-BVM TV. Ngabe sikhuluma noba? Ngibingelele nami ngikwamukele ngapha khuluma ke noZakhewu waziwa kakhulu ke very good morning sanibonani. Sibonge kakhulu mntakababa nathi sithi singajabula uthe wasivakashela ngala kaDukuza uzothi a very good morning. Kodwa kuntambama. Phela lento ka very good morning ayikhethi noma ngabe sekuseni noma ngabe semini noma intambama. Abantu abangazi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngibazise ukuthi iyinto yami ngedwa iwumlando uyathanda noma uthandi noma uyayamukela noma uyamukeli uJehova wayipha mina ukuthi ngikwazi ukubingelela noma ngabe sekuseni noma semini noma ntambama mina ngedwa ukwazi ukubingelela kanje. Very good morning. Sanibonani. Futhi sila eStenga umgubho kaShaka lo mgubho weLembe uShaka abelungu sebayobiza ngamagama amaningi bayobiza ngo Heritage Day bayobiza ngo Bright Day bayobiza ngayo yonke into nje kodwa ke thina kasikhohliwe baba bethu basitshela ukuthi umsuku lomkhosi weLembe uShaka eleqa amanye amaLembe ngokukhalipha nje silapha nje Stenga siyajabula nje futhi kakhulu sithamelela inkulumo yonyazi la khona likhuthaza ukuthi no akwakhiweni isigodlo senkosi uShaka singafiki nje sinetha sinjena wathi akwakhiweni isigodlo kuhlanganise kuthathwe elilodwa lamaplaza la uthe yena kalithengwe mina ngithi alithathwe. Oh umnotho awufuni uye wena usawuthatha. No ngithi iplaza lithathwe izwe lakithi kwaZulu manje solo silithenga ukuthini yabo mhlambe mntakababa imaphi amazwi ongawabeka entsheni esakhula njengamanje ngoba siyabona intsha yakithi ngathi iyaphuma esandleni ayiqondile ngayo lokho ekuyikhona nini nakhuliswa ngakho. Angeke ngivumelane kakhulu nawe ekutheni niyaphuma kahle kathi siyaqoqeka manje sisizwe kakhulu social media la entsheni yakithi intsha yabona into yobhinca yayithanda iyinhle intsha eningi manje nje ubona nje ikhona intombi ikhona insizwa ziphume khona lini izulu mengibuka mina kancane siyanqoba siwuZulu into yakithi kwaZulu iyabuya ibuyela la kade ikhona nala ukufanele ibe khona futhi. Hayi sibonge kakhulu ngesikhathi sakho si-BVM TV sithanda ukuthi sibonge nje isikhathi osiphe sona ngalesi sikhathi samanje sesithi khumu nathi. Hayi ke no yabonga kakhulu ke incophelezi kaMasatobe umhlebensizwa namanje msayidida intombi le bathi mshawe njani ebezwa ngayigofu ngakubo umchamise umgcala wakhe athuka bonengazi bendawo bathelwa sabakhona awukaza aphuma amanzi kule ndawo isililo senjabulo kwabesimame bonke bekhala ngezilinye bethi qeda baby. Better very good morning. Very good morning. Sanibonani. CBVM TV sibonge kakhulu ku very good morning ngesikhathi samanje. Igama lami nguMC Vida njengamanje intambo ngiyibuyisela khona kwiBVM sithi nje khumu.